Iputshukile inombolo. Okay, nginenkinga serious ngo-K. U-K akasafuni ukwehla esikhundleni. U-K akasafuni ukwehla esikhundleni, ubhizi akasalibambi nocingo. Kodwa ke ngibe nenhlanhla enkulu kakhulu namhlanje engehlele ekuthenini lapha ekhaya komunye umuzi yakithi olapha eMzinyathi. Ngaphike khona ngoba sibhizi nje sigamenxe ukukhula. Silungiselela umcimbi omkhulu ozoba ngesonto nge-3 olapha eMzinyathi eNanda aphesheya kwaseKhanyeni. Ngaba nenhlanhla ke mina ngathi mangabe ke kwakheka lapha emzini kababa kwaba ukuthi bafika umakhelwane bonke, kodwa kwase kufika umakhelwane wami ke omkhulu kunabo bonke ubaba inkosi yamakhosi uNyazi lwezulu. Umakhelwane wami wayeseke engibiza esho ukuthi cha makhelwane mntanami, ngizobe ngikhulisa abantwana bami kuwo lo muzi la sakhelene khona. Uyazi ukuthi abantu benkosi bangenzeka bangehlule ngendawo yokupaka. Ngiyacela ukuthi amaChunu ayivule izandla. Awu ngajabula ngafa ukuthi lapho nami ukuthunywa umuno wasezulwini kuba ngilungise isimo esokuthi ngicente iceke ilungisele eke ukuthi imbali eke zonyazi esikwazi ukuthi eke umemulo eke uhambe kahle. Uzobe ngesonto ke cabanga usobe sinazo insizwa lapha umjolist insizwa ulimithi umfokanala uNuba, ngoba uNuba usenhlizweni enkulu komthanda kakhulu uNyazi lamthanda uNuba. Uzobe khona umthandeni igcokamelisha lizobe likhona, bese kuba umfowethu uSijava. Iwona abantu impela uNyazi elingicelele ukuthi impela ayi kungakuhle impela nje mase igidile intombi ijulukile bese bekwazi ukungena nabo behalalise, ngoba nathi sobe sifundula impela nje sigiya sigida. Eke mina umakhelwane wami ngwaphosa itshe lifike ushaye uthi-ke ongangeyintaba impela uyasho uthi cha abantu abasondele kube kuhle kubuswe akhulise abantu ngokwesintu nangokwenza ukuthi ethi eyinkosi izinto ayihambise ngokohlelo lwesintu. Lokho kuyakhuthaza ngoba okwenziwa omdala kwenza ukuthi nathi sizingane sazi ukuthi siyakweleta ube sikwenze nangelinye ilanga. Mangabe ke esincokola ke nomlomo wasezulwini eke usiyabuza ukuthi hawu ubuye nini phesheya? Ngithi mina ngibuye ngesonto baba. Usithi ke cha isikhundla sakho ususilandeleni K. Cha ngase ngimceba ko-K ukuthi cha baba uK akasafuni isikhundla sami. Yayisithi ke inkosi cha akeze la ngesonto azosho ukuthi unqabelane ngesikhundla sakho. Abuye afike la azosibuyisa isikhundla. uK ke naye singaba khona naye ngesonto lapha ke emzini wenkosi. Ikhona parking amaChunwini don't worry. Bese ke sehlela ke emzini wenkosi kubuse kube kuhle ngesihle sihle impela. Kodwa ke uK naye useyobona ukuthi uphathani ubuyisa isikhundla phela, ngoba hayi hayi amabamba amabamba futhi bayakhala abantu ngawo K, bathi udlu udlu awumi uzudle ngisho inkukhu ngomhlangano. K ucebile ucebile, kwathiwa vele lezo ndaba seyiphutshukile. Ubhuti uNzuzu uhambile wabika lapho kubefundisi ukuthi uK wadla inkukhu. Ya seyiphutshukile lezo ndaba. Hos hos uzoqula amacala akho BK. Ya injalo nje kunjalo nje. Cha K buyisa manje isikhundla sami, buyisa isikhundla sami futhi ngiyafisela okuhle kodwa mntaka baba, ngoba ushaya amaphuzu abalulekile kakhulu kade uphethe ngubambisile wakhuluma ngendaba yamalobolo. Ngoba besiphuma nje silweni sihamba nomfoka Mancinza eke umelusi umfoka Zondi eke umongameli we-Business Forum in South Africa eke aphinde futhi abe ingxenye yobukhosi bakwaZondi eke impela eke ebizwe isilo samabandla wonke. Ngamphelezela ke njengami njengomunye wayi top 6 endlunkulu yakwaZulu. Nami ngisekomidini eliphezulu endlunkulu kaZulu. Ngakho ke kubalulekile ke ukuthi ngiliphezele iqhawe lakithi kwakhulunywa izinto ezinhle neziya phambili nezothuthukisa isizwe sawuphunga namageba kuyiwe phambili. Ngifike-ke nami-ke ngaliputshuza-ke lolu daba ukuthi ewu impela ibamba lami lapha bayede likhalile ngamalobolo. Nami futhi impela ayi angifuni ukumphikisa ngoba insizwe eyiningi ke ayiganiwe. Cha kwabanjalo-ke sathi-ke isilo cha sizohlala phansi kubukisiswe lolu daba ngoba vele kwakuyisinqumo sobandlululo. Thandile igama elinjalo livela kungangeyintaba. Injalo nje kanzakwethu. Emva kwalokho-ke bakwethu ngifuna ukuqonda ngqo ngiqondele eMkhanyakude ke ukhansela uMdaka okuyimeya yakhona. Intulo le imeya lapha eMkhanyakude akekho kungazi ukuthi ubaba uMdaka uwusopolitiki omdala lapha kwaZulu. Abaningi bangangamazi kodwa uyize traditional politics politician laba usopolitiki abanaka kakhulu intuthuko yomphakathi nezinto ezithize ngaphandle kokuthi ke ba understand isikhathi samanje ukuthi sekusetshenzwa kanjani izimo zi-expose kanjani zemphakathini. That's why ANC has got so much problems because they are so too traditional. They don't work and expose izinto zabo. Bahlula abaze bahlule nayinkatha ethi ihambisa uJojo Tank odwa uJojo Tank ukwenziwa idili lomcimbi elingaphezulu koJojo Tank aba 100 ibudget yalo mcimbi kuhambiswa uJojo Tank nezimbuzi embili nejingi inkosi ubani isijingi ese ngoba vele batholile abantu banesizungu manje bahlele emakhaya abasebenzi uthola ibhasi lamahhala lama-food parcel vele kuzoyiwa kulo mcimbi yabona ebese kwenzeka okwenzakalayo okungeyona into wrong lokho kodwa uma kuzokwenzeka ngendlela ekahle. Namanje ke uMdaka ke ngitholile lapha ukuthi uMkhanyakude ngenza ucwaningo nje ngathola ukuthi ikakhulukazi esigabeni samanzi kuningi kakhulu okuhle asekwenzile. Iphutha lakhe elikhulu kakhulu mina ngimsola kulo ilento ye-instability yomkhandlu wakhona ukuthi why all the time uMkhanyakude ube ne-instability engaka politically yabona. Okusho ukuthi abantu baseMkhanyakude nabo khona abangakwenzi kahle ngoba umasipala njengoMkhanyakude kunenkinga engaka yamanzi bese kubalulekile ukuthi kube ne-stability ukuze sikwazi ukuthi i-problem ethinta amanzi isolveke ngoba ungqongqoshe lo osuke ephethe amanzi kuzolonke imali fanele ayifake engaphansi kamasipala bese kuyasetshenzwa. Akufananga ke khona kuyasetshenzwa khona akufananga nase lapha kulo masipala lo kade ephethe uThula Sizwe. uThula Sizwe uyishaye wayibhuqa imali yakhona ethenga ospa akaze nje inhlobo nje eze lutho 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 akuholwa khona khongisho ithisho kushidaba lapha eZululand akho ngisho iphepha lelo kuthiwa photocopy machine ayikho. Imali yadliwa uThula Sizwe uthenga umasipala usuku nosuku lenja le idata liyabheda. Ngisho namhlanje ngisho nakusasa nayizolo bengisho ngiyoshona ngakusasa ngiyosho ngisho ngisho libini ngoba umuntu uma ebheda uyabheda nje angalokhu nabukeliswa ontuli bayamsaba. Nama kumina ngathi ubeya phesheya nontuli ade abalekile phesheya lapha exakwe izinkinga zenkatha waspenda 1 million phesheya. Ngiyawufuna ukwazi ukuthi intuli lo 1 million ospende nguya phesheya upepenyeka uauthorize ubani is on your pocket or in the government money ucacise ma upepenyeka nomxhaso wosomabhizinisi abathize ungasikhumbuza uNdebele owanikezwa osonkontileka imoto yemillion imillion lase lalisabatshazwa ngalezi ayikhathi i30 million lalisabatshazwa anoma kwakuvuka uzenzele noma kokuyini 2011 noma 2007 lapho nje ewundunankulu kwaZulu yabona ngoba lento yoba omakhaya idlele i-wrong. Uzokhumbula futhi ukuthi lokho leyo mali leyo moto yagcina ibuyiselwe emuva kulabo sonkontileka. Thina sazumlando kade sasibuka sithule nje. Uyakhumbula ngo-2015 engena ku-SABC 3 News udokotela uZweli Mkhize ezodefenda i-project yakwa-National Department of Agriculture ethi umkakho uyithole nje ngokulandela imigudu njengabanye abantu aba-ordinary akake. There was no influence in the history of the world. You can't be the premier and your wife get a tender 100 million and then you say me it was a normal process. Ayikho into enjalo sawudlala ngathi sibadala manje ayikho into enjalo ayikho nje ifana nse lento yasho baba uZuma Ebuzwe indabeni BBC News. Kuthiwa uDuduzani njengoba eyi multi billionaire nje uDuduzani kwenzakale kanjani ukuthi aqhamuke vumbu nje usebenze uyisebenze kanjani le mali engaka senayo. Impendulo kaNxamalala yaba labo budedengu phakathi njengoba bonke abaholi yaba labo budedengu phakathi ukuthi aphendule impendulo ethi hayi on his own a son of the president on his own climbing the ladder to become the millionaire is questionable. Wake up, young people. Wake up, South Africans. And we are, the country is on our hands right now. We need to be truthful to each other. This is a history I'm referring to. Izinto lezi esezenzekile emlandweni. Nawe akantuli njengondunankulu wethu. Asilindele ukuthi ungadakwa u-blue light into a level yokuthi uzothatha imillion lapha kokubentela. Kuwena uthi wena kuphenywe Ntuli, kuphenywe udaba lwe youth fund ukuthi yenzeke kanjani, obani uthole kanjani nobani uthole kanjani, kodwa utholakala wena uthola imillion, uspend imillion ngeholiday laphesheya unknown. Mina ngihambe kwaguga amaqakala ngibheke eMelika, ngijika amazwe awu20 ngivakashiswe amazwe engingawazi, phethwe umkhuhlane international flu, ngiyama ubuhlungu esifufuba la, ngihogela imoya yakoThoko emakwelekweleni, ngihogela imoya yako Italy Rome, ngihogela imoya yako DRC lapha empini inuka ikhwapha du airport yakhona inuka ikhwapha, ayoshona phansi angangathandi nami. I walk in a cheaper level. Don't Masimbe airline to Ethiopia airline. Yabona. Engaqala mina ukuthi khona igulu ezithandwa ngalolu hlobo. Ngagibela eduze kwesigulu esingakanani. Wathatha umbhede itulo ezu6 kwabeka umbhede wesigulu ngaphezulu lo dokotela wasebasikakile lapha siqintselo la ngakithi. Ngithi mina bamsengana ubusiness class lo muntu. Yabona. Ushintshwa khona la. Shame. Hey, ngibukela khulu. Hey, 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 let me shut up. Kodwa khona bahamba ngama business class, ngama Emirates, ngama private jet, bona baphila kamnandi at the expense of our life. Injalo nje. Injalo nje. Ngisuke lapho ke ngiqonde ngqo. Kumama uNamagugu. UNamagugu Simelane. Uyakhumbula ukuthi intokazi ekhulele eGoli kakhulu kodwa kuyafika lapho kwaZulu ke yazinza kakhulu le phezulu eZululand. Ngimazi mina lapho ngo2009 kubhizi kukhankaswa lapha sihamba nobaba uZweli ngaphambi kokuthi ubaba uZuma athi become the president. I think yes 2009. Komisi ngiyayazi izinto ngiyazazi, angifundi iphepha, ngifunda pen ilula konke nje, lula konke. Kuphukile inombolo. Ngishike mina uNamagugu nobe phafa nje. Ngiyaphafa nje. Ayothela abantu abadvise abathi hayi baqondalisa. Awuyaphafa nje. Hayi bamthukela bamthukela hayi. Awuyaphafa hayi. Hayi ngiyahleka mina. Ngiyantshela ngibuyile. Ngibuyile. Khulunywa amaphuzu la manje, qondwe ngqo. Amaphuzu. Njalo nje. Emva kwalokho ke watholakala ukuthi kunenkinga ye health city. Oqala nje inkinga ziningi lapha, kwaba nenkinga yamathenda, ama security omantshinga abagade ibhedlela. Kwaba nenkulu inkinga yalapho ongazi ukuthi amathenda khona ahamba kanjani ngokwe authority yabona. Sathula ke sabuka ke sathi mangabe kuphila abantu bakithi abamnyama kulungile. Sabuka inkinga eziningi kodwa wakhombisa ukuba nophawu oluhle kwi first term yakhe ephethe njengongqongqoshe wezempilo. Kule second term asikaboni ukuthi ukupha sekwenzile nangakwenzanga. Kodwa sisabuka nje sikolozele. Kodwa futhi engingakusho mina ukuthi ngifunile i report yezinto eziningi esiyiphawulwa abantu oluthinta including nento ethinta uJacinta Ngobese uMrs Zuma. Into Intokazi le ngiyayazi ke mina isebenza kakhulu eziteshini zomsakazo, yasebenza nalaphana. Engithi mina Jacinta ngiyakubongela, well done, ngiyakubongela ukuxoshwa emsakazweni. Uzokuphila impilo yakho ngoba emsakazo ikuncisha ilungelo elikhulu kunawo wonke kwi-Freedom Charter and nakwi-constitutional yezwe enethi freedom of speech. Uyakhovwa, kuthiwa yiba umkhovu la ekhaya. Umthetho umthetho, cha, akusho phela ukuthi umuntu akabulldoze process, asebenzise i-platform okungeyona eyakhe ufeze inhloso zakhe. Kodwa wena uzange ukwenze lokho, ubu-exercise i-right yakho eceleni, bona base beyilinka nokuthi wena usebenza emsakazweni, base beyiqhelelanisa nawe, which is totally wrong ukuthi bakuxoshe. Ngizwile ke kuthiwa ke kube ne-influence kamama uNomagugu. Akumfanele lokho, mina ngokumazi kwami akumfanele lokho, akumfanele lokho. Futhi nawe uphikile kwa-SAFM ukuthi kungenzeka ukuthi kuney'nsolo enjengalezo, singasekho isidingo sokuthi uphike makukhona. Bese ngithi-ke mina emashini yakho yokulwa namakwelekwele asiwafuni vele, afika noMandela waziwaganwa khona, waziwaganwa khona, asiwafuni, siwabekezelele. Mandela lo owasenyela amakwelekwele, yabo, nawo amakwelekwele kwathiwa hey, labo baba benu behlale bahlale emazweni ethu, baze baganwa khona abanye amakwelekwele, bagcina bebezala iy'ngane beyizalela ama-exile. Vele kwenzeka lokho, angiyazi, ngiyazi kwenzeka. So ke manje ke kulezo zinto ezinjengalezo kubalulekile ukuthi uqonde. Kodwa indabeni yama health sector, asikhulume iqiniso bakwethu, kukho wrong ke ukuthi uNomagugu mangabe yabona emamgwaqeni uhlangana nomuntu eshayiswe imoto, mhlawumbe yakwaba hit and run, uphuka umlenze noma uyaphusa phefumulo, umuntu ulimele, awubuza igama, awubuza isibongo, uyamsiza umuntu. Maye ngiyikhwama zachitheka lapha, uthatha ucingo, ufone, ufonele ambulance noma ufonele police station ukuthi liphuthumani nangomuntu usaphefumula. Is a primary health system that is governed is gazetted by a World Health Organization and international law and the general behavior of humanity, ukuthi umuntu uma edinga usizo lwezempilo uyamsiza. Ubuzwa ngisho umuntu efika esibhedlela engakhulumi, uyasizwa ngokwezempilo, bese kuze kufike esigabeni sokuthi lapho akhuluma khona, bese buzwa kuthiwe, "For a record, Mr Sibanibani, siyacela ukuthi ubhalise la noma ufonelwe esekhaya eze namininingwane yakho." Kodwa esesizakele umuntu, kuyichilo lokhu ukuthi ngathiwa ungamasha wena ukuthi abantu abangasizakali nangokwempilo. Yebo, baningi kakhulu nale Goli nje, u 90%, bathi u 65% wamafayela abantu abawantu bangaphandle, bathi ama undocumented illegal immigrants. Kwenziwa yini uma bese batholile undocumented, bebalapha, bese beyobathatha bebafaka etruckini, behambe emakubo? Ngoba phela uNomagugu akasebenzi kwa-Home Affairs, akasebenzi kwi-military, akasebenzi kwi-security cluster, uprovide i-healthcare system, which is fine for that, yabo. Kokunye abheda kukho kunendaba nakho, uyisanganele nje lokho, kuba isanganele yona. If it's a political affiliate, I don't care, but ke thina all we need is a care system. Ngiyamangala ke ngenza kwethu ukuthi enye into engiyitholayo ngabaholi bethu, uthola kuphuma amathenda oqala ke sikusho lokho, ngifuna ukusho nje ugcwala umlomo lokho. Hayi bafowethu, hayi, mina nje lo ngazalwa nje akaze ngibe nayo into ethiwa ithenda, kaze ngiyihluphe ngisho ukuyihlupha nje nokuthi ngize ngi-applyele ithenda. Ngiyimpungushe nje phila engamazolo, njengoba kwasho uMasondo, ngidla ingxabo namazolo. Ngoba yini na? I zoom in, zoom out to these things. Fanele uhleke into engahlekisi kulento le, uhleke into engahlekisi kulento. Kwesibili, uvume uvunyiswe. Okwesibili, ucompromise and all people abanama abanamathenda, usibanibani wazi usibanibani, usibanibani azi usibanibani, kube linked. Akekho umuntu owakwathatha tender document wa-apply. Baningi abantu engibaziyo mina nabazihlobo zami begijima nama-tender document, kuguga amathayi, bethi siboleke imoto, yenza ukuthi akaze noyedwa wakwawina. Kushiswe impepho emakhaya, kulalwe phansi kwabantu, kuqamqamelwe nama CV, ukhishwe inkulu imali, ingane igijimela kumasipala weTheku, udu zithi ifuna ukuqashwa, lutho. Uzoqashwa ubani, wasana nobani nobani nobani, wasana nobani. Thandazela mahala bogogo emakhaya. Connection babo. Ukwadoti la. Ngithi mina ukugwazisa ne corruption akavela uRamaphosa isayinele ibe semthethweni. Ngoba lezi zinto lezi lokhu dyke and diving, dyke and diving, sibe sizazi senzeka kanjani, senze uyithutha, nathi siphinde sizenze iy'thutha. Nihlala nibheke ngempela nini noma niyinga yinga nje. Weyichaza amathe. Ngiyanibuza nje. Lalapha ama CV u2 kubantu aba 1 million, only 2 people who can get employment just fair. Ngiyakutshela buka. Ngiyakutshela. Nakhona kuyoba ucile ishaya indukwini. Futhi nalowo muntu uyalandela ukuthi ungena kanjani. Ungena kanjani? He? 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 Ulinde kubani? He? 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 Hlomuka, hosi. Ubuyaphi kwa TV? Awukwazi ukukhuluma unjalo nje Hlomuka, oqala ulimi ukhuluma umlomo, ngisho umuntu ekhuluma nawe, futhi aphathe isambulela, uthelana ngamathe, awukwazi ukukhuluma, uyaphi? Awuthumi ngani noma spokesperson? Resign. Resign. Wa resign enkampanini yakini yakho. Wa resign. Hayi, ngithi mina weHlomuka. Nje mina baleje la amafayela ngicwaninge kahle. Ngoba ukwazi ukukhuluma wena ngcono ngifundele phansi. Nami ngithola umuntu ozongitolekela ukuthi kwenzakalani. Ngoba siyiphathele thina manje. Ingane zilambe kanje. Kuwangidumaza uma ngahambe ngithola ukuthi kukhona okuyiqiniso okuwrong okwenzakalile. Kuwe Hlomuka. Kuwe Thando uxolo Sabela. Ngiyimbiza usibali mina ngoba enye intokazi emganele yakithi emaChunwini. Asikhuluma isikhulu la, sikhuluma ipolitiki, sikhuluma iqiniso elifonele nokuphilisa kwabantu. Kungangidumaza. So manje ke angikwazi mina ukukhonkotha njengenja. Bese mina ngingenawo ama fact. I was in overseas guys, mind you, I got international flu. So now I'm waiting for a report ukuthi kuhamba kanjani. Ngoba manje la vele lakwaZulu kunaparlamente, vele kwaZulu kunaqembu eliphikisayo, uphandle siyiphathele, ngakho ke uhulumeni usezandleni zami. Usezandleni zami, ngizonitshela mina okuyikho nokungeyikho. Angibesabi laba, ngiyabazi, ngiyabazi amagwala lezinto kade nginazo lapha kwi Premier's Cup eMhlathuze. Zavala iminyango ngathula ngayibuka nje. Kodwa kuye kulengisa itshebe lapha lo. Lesi isiphihli lesi kuthiwa ulo umuntu omuhle Khawula. Isebenzisa ipolitics sathi I was declared as the number 1 enemy of the IFP. Therefore I don't deserve any help from the portfolio ayinikeziwe ka MEC ka Arts and Culture. Ambuza mina ukuthi baba angifuni imali yephalishi mina la. Ngithi mina bhukhele izingane amabhanoyi ngihambe kuyohlangabeza izingane ezenza isport, ezenza into ebalekile against child abuse, children abuse and drugs abuse and the youth unemployment. So that was important because if you use your positions against indaba yokuthi wena deployed by a certain political organization, that is nonsense. Anginendaba ke mina, ngingangibulala manje yonke lento izosala iphila le. Khona budaba uqhamuka. Ngiyazi mina, khona boqhamuka. Khona boqhamuka. Ngoba nina iziphuphu inyamazane eziqhamukela ehlathini, anginibangisa emathendeni, anginibangisa mina koko engumane sitame ingane lawa, kuthiwa nibanga amane nibanga amane sitame ingane esikoleni, uthi ubani ozofunza ezangaphi ingane, ubani ozofunza ezangaphi ingane, nami ngifuna ukufunza ngapha, hayi nami ngina umfazi wami uyakwazi ukufunza ingane. Abantu abasebenzi kodwa niyahlukaniselana. Akho ngisho opposition in this country because khuluma nabo phansi uthi hey nawoza la hlala lapha khonkotha ka mawuthanda. We don't have a country. We are in the mess of God. I'm telling you straight. We are in the mess of God. Tuli sesikubuye kakhulu irobot. Siyazi ukuthi you don't have absolute power as indonankulu, but i-legacy yakho, don't kill it. Don't be corrupt, ngoba thina sikwazi uku-corrupt. Don't kill the legacy of to be in the record, in the historical leadership yokuthi you are the one who fear to take decisions. If you need to reshuffle this GPU, do that. Nina ANC, yeka lobugwala, yeka lobugwala ANC. If indaba ye-GPU le does not work for you in this province, ihlulwa yini ukuyigaqaza phansi lento niyimele, ngoba vele ney'nkinga zenu? Nihambe niyo-regroupa kabusha, nizame ukukhetha abaholi abaphilayo, nibuyele ekhaya, yabo. Ngoba mina ngiyabezwa nje abantu belwa nathi bethi indaba ye-ANC, indaba ye-ANC ifile, akwasho wacima, kusala amalahle, izigebengu, osho wacima ohunta. Ehe, ufaka nsene nomuntu ogxeka ijele, uthi ejele udoti indawo. Ehe, abantu abaphakathi ijele alinalutho, indonga nje, ungafaka ngisho inkonzo. I-ANC, mina ngokwazi kwami, ayinalutho. Indaba inabaholi abasuke bephethe ngaleso sikhathi, ngoba ngisho singavumelana manje ukuthi okay, ANC fuck off, it's fine, but who else? Izwe liluthathaphi? Ninike iphara laseLipompo, ninike i-DA, ninike bani, MK? Silinde ubaba. Lizoshona phi izwe? Ngiyayibuzela nje, ngoba abantu abamnyama bahlakaza, bahlakazwa ngabo ngabomu. Once abelungu babona abantu abamnyama behlangana, betholakala kathi bafuna uku-assemblisha bebe into eyodwa, then they make sure ukuthi bayabahlakaza at all cost, bayabahlakaza. So guys, ladies and gentlemen, ngithi nazi izandla zikaNgizwe, uphethe izwe njengamanje. Ngizobuya ne-report ethinta uMkhanyakude, uthula sizwe lapha eMkhanyakude, uye komasipala abaningi, uyogxambukela, ufuna ukugaxa kwi-administration ngenkani umasipala waseMkhanyakude, ekubeni uMdaka enza kahle. Mdaka, so far so good, ugadile nawe. Bese ngizothi lapha omasipala benkathi abaningi aba bankrupt, ongaholi ngisho abantu khona. Na iZululand, na iMajuba, na ulokhujana iJozini lapha okwafaka khona inkuzi yami lapha, niyishayele ingoma kanti sidla le mali yabasebenzi. Ish, hey, engakubeka khona nkabi yami, kodwa ifayela manje angisezwa ngathi bathi hayi, hayi, kulungile. La komthonjaneni kuyabheda, abaholi abantu Friday ifile. Ulo lo baba lo phethe izulweni njengamanje uzazela ukushaya induku yemkangaleni, akhuza izakha kaxele, baqhubeka nawo ama-event. Velelwe uShembe, uvelele uShembe, amanga laba bantu bempintshana lapha, beguqe, beketuke, beze besuze lapha, bethi bazobeka iy'nkinga, bebe bencule. Hayi kaze, hayi, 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 kunjalo nje. Ngibonile kunomcimbi omkhulu kakhulu ozoba lapha eVryheid. Umfana uphetheni ubhizi, uyaphusha, umhleli wamcimbi, ngiyawuthanda, ngiyawusapota futhi. EMpumalanga didiyelwe kamnandi lapha, kunomcimbi omkhulu omuhle ozokwenza umhla 20 September, ngiyawusapota kakhulu, engathi ungabe ungaqhuba inkulu impumelelo lo mcimbi, ngoba ufanele ne-roots ekubeni ngiyisebenzela kakhulu, la kuhlanganiswa khona iy'nhlanga ezahlukahlukene, kusipayiswa la insizwa zamaskandi, ngiyibonile zikhona, ngizobe ngikhona kulo mcimbi. Phinde ngibonga kakhulu emcimbini wokuvala inyanga yomama, inyanga yomama wamaphinifa ozoba seDurban ICC. Inyanga yabantu besifazane izoyivalwa ngegiye eliphezulu kakhulu. Kuzobe kukhona umcimbi wamaphinifa eDurban ICC Arena. Amaphinifa azobe khona. Amaphinifa is a dignified symbol of the woman, the non-judgmental one. So asipheleleni siyobaseka abantu besifazane, ngoba nani endobe ningekho lapho, manibuya nibuyela kuliphinifa emalawini. Phenya lona iphinifa, asambe siyolibuka before seliphele iphinifa. Yeah, yes. Bese kuzoba impucuzeko ngawo mhla ka-30, nayo ikhona eThekwini. Sibese abafana bakithi bahlanganisa, futhi banomlando omhle kakhulu, i-World Cup yomaskandi sobe sekhona. Kube kuhle nje kudele konke kaza kwethu. Ngiyanithanda babhekami. Imini umongameli wenu, imini inja yenu, imina umalafaka wenu, imini isikrikri senu, imini Black American motherfucker. Wait. Wadequ. Kubukele inombolo. Ngavele ngaya ukuphapha kumuntu omdala ayisasuki le nto manje.